Ufakazi bami namuhla busencwadini yabaseKorinte bekuqala chapter 11. KubaseKorinte bekuqala chapter 11. Nginikete isihloko ngathi sihamba njani etinyathelweni taKristu. Haleluya bathandekayo. Ngisendele isihloko saba ne-question mark ekugcineni. Haleluya saba ngazuthi singumbuto. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Sitawucela sister usifundzele kubaseKorinte bekuqala chapter 11 usifundzele verse 1 kuphela. Haleluya. Ncwadi yokuqala leya kubaseKorinte sehluko saka-11 verse 1 wakhona uthi hambani etinyathelweni tami njengoba nami ngihamba etinyathelweni taKristu. Haleluya. Sicela usibongele sister. Siyalibonga Baba Vlencane livi lakho nanamuhla Nkosi entsambama. Sibonga kwakhe uNkulunkulu ukuthi liyaphila. Baba wethu lengcwele linemandla Nkosi ekugucula Nkosi lesekume kwaba iminyaka. Linemandla Nkosi ekudala lekungekho kube khona. Engane babe umhlaba wonke nendalo yonke Nkosi udale ngalo livi lakho. Baba wengcwele lithi livi lakho wakhuluma wathi let there be light nebhala kwaba njalo namanje ke Nkosi njengoba liphefumulelwe nguwe uNkulunkulu siyalemukela thina sibantwana bakho alifike lidale uNkulunkulu nangu lokuthandzako ngempilo lethu alifike liphihlile futhi Nkosi nathi ncaba lebe setitimele babe wethu lengcwele tingakamiswa nguwe njengaNkulunkulu aliphihlile uNkulunkulu liphundise Nkosi ngisho netimbambala babe lebe tibonakala titawutala latimpilweni tethu as long as kumelene nawe Nkosi akuphunde ngegama likaJesu babe wethu lengcwele simemetela kuncoba ngalo Nkulunkulu simemetela kuvulwa kwemehlo simemetela babe kususwa ezingeni lokukhonda Nkosi sibekwe lelilandzelako chubeka Nkosi ube nemntwana wakho usekuthumile Nkulunkulu namuhla ukuthi akabe ngumbhobho wakho thina Nkosi sitawulalela etinyaweni takho Nkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Amen. Haleluya bazalwane. Ngithi hambani etinyathelweni tami njengoba nami ngihamba etinyathelweni taKristu. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Haleluya bandla laNkulunkulu. Livi leli libhalwa ngumpostoli Paul. Haleluya bathandekayo. Ulibhalela libandla laseKorinte. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Siyakhumbula ukuthi umpostoli Paul encwadini yemisebenzi yabapostoli chapter 18 ku-missionary journey yakhe utholakala uyahamba uhambela tonke tindzawo haleluya bathandekayo tholakala uyefika ke endzaweni yaseKorinth haleluya bathandekayo nakefika ke endzaweni yaseKorinth ufike uyalishumayela livi laNkulunkulu haleluya bathandekayo uyahlala impela sikhathi uyatinda khona haleluya bathandekayo uyashumayela Pawula kute kuba nebazalwane labasindziswako haleluya bathandekayo ngaleyo ndlela ke labe seliyakheka libandla lasimakadze haleluya bathandekayo ekwakhekeni kwelibandla lasimakadze weva ngazuthi Pawula sowufuna ukhwesha kule ndzawo haleluya bathandekayo kodwa livi lasimakadze lamqinisa wefika livi ebusuku alele lathi Pawula ungayindzawo khuluma ngesibindzi haleluya bathandekayo shumayele bantu bami khulume konke lokuyinhlitiyo yami haleluya bathandekayo kude umuntu lotangilimata kulena ndzawo haleluya bathandekayo lakheka kanjalo-ke libandla lasimakadze endzaweni yaseKorinte haleluya bathandekayo haleluya bangcwele wase uyayishiya-ke Pawula leyo ndzawo leyo ndzawo haleluya bathandekayo nasayishiyile sowuyeva ngandlebeni haleluya bangcwele ukuthi live laseKorinte sekulidolobha lelikhulu laseGreece haleluya bathandekayo ekubeni kukhulu kwalo selinaletinhlobonhlobo tebantfu haleluya bathandekayo futhi ke haleluya bathandekayo selilive lelinothile. bantwini selithuthukile haleluya bathandekayo kuthe kuthengiselana netemasiko netebugwadla netebuphingi kanye netetinkolo letatitinhlobonhlobo haleluya bathandekayo uyabona ukuthi malisathuthuka lelive konke lokulakulo kuyathuthuka haleluya bathandekayo ugwadla kuyathuthuka uphingi buyathuthuka netemasiko kuyathuthuka kanye naletinkolo-ke letitinhlobonhlobo tiyathuthuka nato haleluya bathandekayo nekukhona bonkulunkulu mbumbulu labatinhlobonhlobo kuyathuthuka nabo haleluya bathandekayo kuva buhlungu-ke umpostoli Paul nasekeva lokuthi labanye balabazalwane sebahambe nato batimbandzakanya naloku nalentfutfuko haleluya bathandekayo ngoba kwase kwefika intfutfuko kuba lunengi lushintsho lolwentekako haleluya bathandekayo nebazalwane imbala bafuna kuhambisana nentfutfuko haleluya bathandekayo nebazalwane abafuni kushiywa tintfo abafuni kusala haleluya bathandekayo nabo bafuna kujuma nelive haleluya bantwini akunenzaba ukuthi kunemthelela lonjani nabo baye beve ngazuthi bayathuthuka haleluya bathandekayo ngiyakhumbula kadzeni kusathiwa kuneliphupho la 2022 lelita nentfutfuko haleluya bathandekayo wonke besamlangatelela lo 2022 haleluya bantwini thine bengisafunze ngwane ngaleso sikhathi sase saqamba nengoma yekhorali sihlabelele intfutfuko eliphupho la 2022 haleluya bathandekayo hey wase uyefika 2022 haleluya bangcwele angigcine lapho angikho lapho bazalwane ngunayi yasekorinte intfutfuko haleluya bathandekayo leyefika yabe seyithatha timpilo tebazalwane leyafike yabe seyithumba timpilo tebazalwane haleluya bathandekayo uyababhalela ke Pawula ngenkhohlakalo netono lebe selikhungethele indzawo haleluya bathandekayo haleluya bantwini haleluya bathandekayo ngingabo nginikete sihloko ngathi sihamba njani etinyathelweni taKristu haleluya bantwini uyabatshela Pawula uyabayala haleluya bathandekayo uyabecwayisa haleluya bathandekayo uthi hambani etinyathelweni tami ngoba nami ngihamba etinyathelweni taKristu haleluya bathandekayo haleluya bangcwele babonile ke bona Pawula bayibonile impilo yakhe asengakakholwa bayibona futhi noma sekakholiwe haleluya bathandekayo babona futhi nokuthi wathi nakaphenduka waphenduka mbamba haleluya bathandekayo wasilahla mbamba sono haleluya bathandekayo wangena mbamba la etinyathelweni taKristu haleluya bathandekayo ingabona ngo abaqinisekisa ukuthi hambani etinyathelweni taKristu haleluya bathandekayo emachawe lafanana nabo Pawula alilwele livangeli haleluya bantwini alilwela livangeli haleluya bathandekayo wala noma ngabe besabhanjabuliwe bashaywa haleluya bathandekayo bafakwa nasemajele ngenxa yelivangeli bebatholakala benta kungcwele khona lekhathe ejele haleluya bathandekayo bebatholakala bajumisa khona lengekhathe ejele kute kutamatame tisekelo telijele kwaze watholakala kuvuleka nemagede haleluya bantwini wathi noma sebaboshelwe etizemzemini emva kwekushaywa kamatima haleluya bathandekayo babe solo bafakaza bathi thine sawuqhubeka sihambe etinyathelweni taKristu haleluya bathandekayo bathi angeke sihambe ngekubona kwethu kodwa sitawunyathela tinyathelo taKristu haleluya bathandekayo ngoba bebathi boPawula lokuthi uyasho evini lakhe ukuthi uhlale anathi ngazo tonke tikhathi haleluya bathandekayo akukhathalekile ukuthi sisetimeni letinjani uhlale anathi uyasethwala uthi asimlandzele jute etinyathelweni haleluya bathandekayo kuko Babe sebayakhona uhamba ngetiki latinyathelweni takhe. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Haleluya bazalwane. Mina lokuthi nje bazalwane livangela silimeleleni. Haleluya bathandekayo. Sibabonile bahambile balijweba lilayini. Bahambile bamsulwa endleleni yekukholwa. Bahambile bangasoleki. Haleluya bathandekayo. Balingise yona indvodzana yemuntu ngoba nayo yakholakala ihamba endleleni imsulwa ingasoleki. Haleluya bathandekayo. Bathi thatha mbamba letinyathelo. Haleluya bathandekayo. Baba nalokuthi nathi sitawushaya. Nathi sitawukhuluma sikhulume boldly emasinagogeni naseticukwini. Haleluya bazalwane. Njengoba na Jesu watholakala naye akhuluma ngekutethemba. Haleluya bathandekayo. Akhuluma eticukwini, ashumayela ticuku, akhuluma nasemasinagogeni. Haleluya bathandekayo. Akhuluma ngekutethemba, akhuluma livi labethunywe nguBaba uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Bamlingisile. Ingakho bathi nalaba baseKorinte abalingise yena Pawulu. Haleluya bathandekayo. Ngiyancenga nami namuhla bazalwane, thine nani sifanana naleli bandla leli laseKorinte yebazalwane. Asibalingiseni nathi, sihambeni latinyathelweni. Haleluya bathandekayo. Kuyaphileka. Haleluya bantwini. Kuyahambeka futhi. Haleluya bantwini. Uthi masowuphelelwa ngemandla, uve ngalesinye isikhathi kuphela nemthandazo, uve kuphela nemvesi ngalesinye isikhathi, kodwa yena bese uyayelula ingalo yakhe, abe soyakuphakamisa. Uyasiva futhi nalesandla sakhe lasesifukula. Uyagiva lokuthi uyabona ke nyala ngisahambi ngekwami. Sekukhona lona bese angethe. Haleluya bathandekayo. Fikele ekuphila kwakho kube lula, ube nekuthula lokwendlula kuconza konke. Njengoba shido sister uthi uyathi unekuthula lokwendlula kuconza konke. Uyakivela nasakhona yena. Haleluya bathandekayo. Uthi nangesikhathi utidonsela wena uthi zabalazela weva lokuthi uyabona ke nyalo sengiganza ngale yami inyama. Haleluya bathandekayo. Kana kufanele sente njalo. Haleluya bathandekayo. Uyasinakelela njalo. Haleluya bantwini. Haleluya bandleni kaNkulunkulu. Ingakho ke nami ngithi namuhla kumele sililwele ivangeli. Kumele silimele ivangeli. Haleluya bathandekayo. Ikhathi lesiphila kuto livangeli lihunyushwe ngaleni indledlana lebhekele eceleni, lahlanjalaka lakhulunywa kabi. Haleluya bathandekayo. Waze kwathiwa hawu niyababona bathi bayakholwa kodwa bafile inhlupheko. Haleluya bathandekayo. Akuthi noma ngabe kunjalo, haleluya bantwini, asilimeleleni livangeli. Haleluya bathandekayo. Abalibone lakithi ukuthi liyaphilisa. Haleluya bathandekayo. Abalibone ukuthi linelithabo tonke letidziwa ngumuntu ukuze azokhona ukuphila. Haleluya bathandekayo. Ngiyajabule ke thine laphaya asidli kodwa and cheese and polony. Thine laphaya sidli ikaka neshubaba nemahala. Haleluya bazalwane. Ungakufaka napelepele futhi ngiloko thine lesiphila ngako la. Kodwa kuyasiphilisa ebazalwane. Haleluya. Haleluya bandla lankulu. Haleluya bantwini. Asihambeni simsulwe endleleni yenkolo, singasoleki. Haleluya bantwini. Noma ngabe kuvuka luphi ihlobo lwetihibe. Haleluya bathandekayo. Usethembisile evini lakhe wathi noma singadumkele emgodini sitawuphuma singenamyoqo. Uthi utasihola indlela yonke. Haleluya bathandekayo. Wathi utasivikela naselugibeni lwebacuphi. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Ngingashaya ikhali ngala nangala, kodwa ngeke tize tisikwazi. Haleluya bathandekayo. Ngoba siyamethemba lolo wafa wasifela eKalvari. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Umbuto wami ke uthi kumele silimelele njani ke thine leli vangeli, noma ke kumele sihambe njani lapha enyathelweni kaKristu. Haleluya bathandekayo. Sihamba ngokuthandaza. Haleluya bathandekayo. Sihamba ngemthandazo. Haleluya bathandekayo. Praying without ceasing. Haleluya bathandekayo. Sibazalwane sidinga ukuphila a prayerful lifestyle. Haleluya bathandekayo. Sidinga ukuphila ngemthandazo. Ebazalwane ngiye ngimangale mina uthi kodwa impela umuntu longathi uNkulunkulu amphe ukuphila lo moya nje lokuphefumulako wakhe akuphele impilo leyo ungaphila nje tamashe ilanga lonke bese kuthi ebusuku ube soyadithusa nje ungasho nokuthi babe ngiyabonga. Ngiyempela lokuthi kodwa umzalwane longathandazi uphila njani nje. Haleluya bathandekayo. Ikakhulu lo make ngiye ngithi kodwa lo mfati usetha yiphi i-example kulabantwana lakhaya. Haleluya bathandekayo. Yini labakufundzako labantwana. Haleluya bantwini. Kuliqiniso yebazalwane ukuthi bantwana bethu noma singathi siyathandaza bangasilandzeli. Lokusalako bayati ukuthi lakhaya babiyeleke ngemthandazo. Haleluya bathandekayo. Noma bangahamba bayogilatika utabeva letigeni bathi mina ngiyawethemba umthandazo wamake ekhaya. Ngiyakithi make nyala kakalali uyamthandazela. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Mina lokuthi asisetheni example lenhle. Haleluya bathandekayo. Sikhombise kuhamba etinyathelweni taKristu. Haleluya bathandekayo. Lokunye lokumele sikwente thina njengoba sesikholwa thina sibalekela sono. Haleluya bathandekayo. Nako konke lokubukeka njengaso sidlalela kude nabo. Haleluya bathandekayo. Siyakhwesha kubo. Haleluya bantwele. Asilingcolisi ngesono. Haleluya bathandekayo. Mangabe wena sono akudingi ukuthi uzutshelwe umuntu ukuthi uyathi kusono ke lokhu lokwentile. Uyativela nanembezi uyamuva akulahla. Uthi uyabona ke lokhu losokwendile enyalo akusiko. Haleluya bathandekayo. Mase kwentekile wawela lapho. Thandaza ucele inthethelelo. Haleluya bathandekayo. Ungayiceleli nje lokuthi hayi semane ngedlulisa nje ngoba bathi ubobe soyathandaza sitabe sesiyendlula. Sivume ngekweqiniso lokusuka lengikhathi ekujuleni kwenhlitiyo. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Lithi babe losezulwini utasithethelele. Haleluya bathandekayo. Ngani yena muhle ulungile. Akasibuki ngemehla itolo. Akasibuki futhi nangekubuka bantu. Haleluya bathandekayo. Uyasithethelela. Haleluya bantwini. Haleluya bathandekayo. Kuze sokhona uhambe etinyathelweni taKristu. Thina asisathi mbandzakanye nanoma ngabe ngubani. Haleluya bathandekayo. Asisatholi nje wonke umuntu lapha esitaradini simthathe simgcobisele lamakhikhi. Haleluya bathandekayo. Thina sesiyakhetha. Haleluya bantwini. Asisadli konke. Haleluya bathandekayo. Sesiyakhetha. Haleluya bantwini. Haleluya bathandekayo. Kuyenteka ngalesinye isikhathi ube umzalwane uthithole une bad company. Uthithole unebazalwane lothi mawuhleti nabo angingababali ngithi bazalwane ngoba vele suke bangadani nenkosi. Lothi mawuhleti nabo uthithole utrainekile spiritual. Haleluya bathandekayo. Kungaba kumbe luhlobo lwetindzaba labatikhulumako. Haleluya bathandekayo. Letikushiya nawe sowutrainekile. Haleluya bantwini. Ndikhokhe lenhlase noma leticishe lenhlase lekhona. Haleluya bathandekayo. Thina satimbandzakanye nelihlobo lolunjalo. Haleluya bantwini. Ngiye ngibonge ke uNkulunkulu vele ke mine angisilo lelihlobo lwebangani. Haleluya bantwini. Kude nje lofika ekhaya kami akhululeke lo wathi konke naboshukela athi bahlala kuphi. Afike nje athi va abesotentela litiya. Haleluya bantwini. Mina umntwana kithi kuphela ngisista kuphela ngoba wakithi. Haleluya bathandekayo. Nguye lo ngatentela litiya ekhaya kami. Ngiyite nje bangani. Haleluya bathandekayo. Ngoba umngane utawuqhamuka. Haleluya bathandekayo. Nakefika aqale atende ngathi ungumkhaya. Haleluya bathandekayo. Athi nakasakwethela tindzaba angeke athi nakatiqala ukuthi eh thula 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 utawuba nalokuthi hayi bona ufuna ukuva ukuthi kwenteka. Haleluya bathandekayo. Athi qale kancane tindzaba. Athi qale kancane tindzaba. Kugcine sekwatiwa nje ukuthi nakefike la kakho ngidele ukutokhininza tindzaba. Haleluya bathandekayo. Tindzaba futhi letingamdumisi naNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Ngiye ngijabule nje la sontfweni ngide bangani lengicoca nabo tindzaba. Kuthi ungezwa impela uvevele noma ubone sekefika ekhaya. Hey make noni hayi ngibona lokwendeka ngelisonto. Bese ngijake nje ukuthi ubonge. Sitoyicoca. Haleluya bathandekayo. Ningadini nekulinga bazalwane ningenze njalo. Haleluya. Mina leli ngilolunye hlobo yebazalwane. Angithuli lenzaba mina. Haleluya bathandekayo. Mina ngibinzi ngenzaba waze weta kimi nje wafika wathi hey uyathi ngisola make ngambule mani kunje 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 ndabuka thabo soke wamtshela yini yena mawuthi hayi phela hayi ngeke lokhu ngize ngimtshele utawubona ukuthi indawo enjani. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Mina lokuthi ukukhuluma yebazalwane kubhidlita lokuningi. Haleluya bathandekayo. Ngalesinye isikhathi phamandela tinfo la ngekhathi esontweni. Sithi masiphuma nje. Uthole ukuthi nalo mzalwane abengakayinaki nokuyinaka. Uthi thola ngasothi ha awukeva wena abantu bakho ababoni bonke basukuka babuka wena. Phela bebashukume. Haleluya bathandekayo. Siqale sihlava endlini yaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Siqale sihlava ingene imphanze lena shefu. Haleluya bathandekayo. Bagcine nalabantu bethu sebakhula badi ukuthi kuyaletshwa. Haleluya bathandekayo. Fanana nana info naye bazalwane. Uyembeka umzalwane uthole ukuthi utawuthatha icingo ukhulume nemzalwane kanti umfana uyakulalela. Haleluya bathandekayo. Ngibekise ngithatha icingo ngiyakhuluma sengikhuluma nasista ngingabekise ngasista ngoba sista ngisiswami phose icingo khulume namake mambuza uyalalela Thifa nami buhle uyalalela lena sesikhininza lomunye umzalwane sikhininza lomunye umzalwane niyazi ukuthi kube sekwentekani ebazalwane lo mfana nakefika la nkonzweni nakabuka lo mzalwane lebe bamhleba abatali bakhe kube sekuba nalemfo yokuthi kude latangilalela lokukhulunywa kumake sibani wavile boma kwakhe basho ukuthi make sibani iselusa. Haleluya bathandekayo. Ngalesinye isikhathi uthole ukuthi nalo make sibani utawuze noma sathi uyamvusela hawu kunjani sisi avela binzi umfana. Haleluya bathandekayo. Nangu nakuthethe batali mabakhuluma. Haleluya bathandekayo. Asikucapheleni kubukeka kukuncane kanti kuyasicedza sivini. Haleluya bantwini. Batawukhula labantwana sebatana nabo ukuthi hayi thine sikahle sifana nasibani. Thine sifana nasibani. Hayi bosibani boma kwabo banje banje banje. Haleluya bathandekayo. Mina lokuthi nje lo moya loyo Nkosi yami uyakwenda kwehlukana uyayidala i-division endlini yaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Siyamethemba kodwa uNkulunkulu wethu ukhona uyaphila. Haleluya bathandekayo. Ngakho ke ngisho ukuthi thine asisatimbanzakanyi nanoma ngabe ngubani. Haleluya bathandekayo. Awatiwe nje lapha esigodini sakamathini. Uthi uyathi make nyoni waze wambona usekhathe emotweni yakhe uya emsebenzini. Usekhathe emotweni yakhe uya enkonzweni. Usemotweni yakhe uya kasisi wakhe. Haleluya bathandekayo. Angathiwa ke ukuthi ha utambona avele lapha kufenisi akhuluma nalo mama lapha aze liyoshona la. Asibazi ukuthi suke bakhuluma ngani. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Utawuthi nekutholakala umbunju wetindzaba emangweni. Bathi namake nyoni noma ningambuta ngafakaza bekakho. Mzalwane wonke waseShalom. Haleluya bathandekayo. Labamshumayele bamkhuhlela ngesiti yasekhaya ezulwini ngoba bemkhwanazi nabo babempostoli. Kodwa utholakala soyomisa timbilapha. Bomakhelwane basathi njengabo don't touch. Haleluya bangcwele. Siyabavusela abakhela bomakhelwane ngemoya lomuhle futhi nangelithando. Haleluya bathandekayo. Kodwa asikhokhi inzamba. Haleluya bathandekayo. Kuhlangana kwethu nabomakhelwane kuba kukhuluma nje. Haleluya bangcwele. Kube nyalo nje lokukhuluma la ngingeva umuntu lebangekho la nkonzweni sathi hey make nyoni hey phela bayasho bathi uthe wathi wa ngemanga bazalwane ngemanga. Haleluya bathandekayo. Umkhuba lomubi uyekhudwa. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Sihamba njani etinyathelweni kaKristu? Haleluya bathandekayo. Siyadikhetha indzawo lesiya kuto. Haleluya bathandekayo. Jesu uqobo lwakhe bekangatholakali noma ngabe kuphi. Abengakacaphani. Bekatholakala ku secret place athandaza. Haleluya bathandekayo. Asingatholakali nathi sindalale. Haleluya bangcwele. Wateke nje ukuthi hayi khululeke. Uthina umfana ekhaya lakhe hamba umhlola nasasitolo nasiya uhlala nasasitolo nasiya. Haleluya bathandekayo. Uyofunani esitolo umzalwane? Haleluya bangcwele. Athi hayi awenza nje lapha. Ulapha estation. Hlala lapha estation nale group yalapha estation. Haleluya bathandekayo. Uyofunani lapho? Haleluya bangcwele. Impela sengikubone khona uyiyouth yaseShalom ngelanga lekucala ngaqala ngikuyekele ngoba ngaba nalothi kumbe mhlawumbe bakuthumile noma kude kutomela umuntu. Ngelanga lesibili kumbe ngingakubuka. Hayi lesithathu ngagcine sengibuta hawu wabe sowuyanza lapha uyosa yini chicken dust la. Mawungosi i-chicken dust kubekwa yini estation? Haleluya bathandekayo. Siyazi ukuthi bafana basepiteshini bagcine banemikhuba. Haleluya bantweni. Siyabathi ukuthi suke bathiphele abantu besikolo amabehle ebhasini. Haleluya bantweni. Ngagcine ngibuta nje ukuthi hawu kodwa bhuti isipho sethu ubekwa yini estation? Kuthi umsebenzi ekhaya uwentile konke ucenzile wahlakula ingathe uthi ungatholakala sowucaphakile nje. Haleluya bathandekayo. Ngalesinye isikhathi ngokucaphaka kwethu siye sididonsele emankundane. Haleluya bathandekayo. Kube sekuba lukhuni kuwakhetha ukuthi sonta wakhokha uwathi ngoba naye wasekakunakashela. Haleluya bathandekayo. Kuyashiwo phela evini laNkulunkulu ukuthi nawu Dina wakhetha kuba available. Haleluya bathandekayo. Wanqonota kucaphaka. Haleluya bantwini. Wathi asahamba hambe la ndzaweni atobuka ukuthi tintombi takhona tiphila njani. Haleluya bathandekayo. Laba besimanje manje bebatawuthi bekabuka ukuthi sikhipha. Haleluya bathandekayo. Wathi asaye ushaya iround. Amen mfundisi. Ushaya iround. Haleluya bathandekayo. Wathi asacaphakile bazalwane kwase kwehlelwa nje lishwa. Haleluya bantweni. Tholakala reshiwe. Haleluya bathandekayo. Ngekuba available ngekucaphaka. Haleluya bathandekayo. Nalokuthi sesiyadikhetha tindzawo lesiya kuto. Haleluya bantweni. Ake kutholakala lapha evuka mntwana uthengile nawe iCoca-Cola yakho sikotela umile la ubabona babambele netshwala mntanti ke netinhlobo tetshwala bazalwane azabe sengiyisebenzise na uthi kuhle ukuthi gaja lesikotela sakho ubabona nabo babambe amabhodlela mabathi gaje amabhodlela na uhlahle emehlo uyababuka ube nalotho nokuthi sidumo uyobukela i-TV lapha ebhareni noma lokumbe kuyodlala snooker ebhareni. Haleluya bathandekayo. Umzalwane ude sidunge. Haleluya bathandekayo. Umzalwane nakeva anesidunge unendlela yakhe yokuchitha sidunge. Uchitha sidunge kuvula na imanual yasekhaya ezulwini uyifunze. Mase ufunzile sowubona lokuthi sowenele. Kodwa ke lekwathi kokunye kuthi iBhayibheli alenelisani kude lo latiko iBhayibheli. Haleluya bathandekayo. Kude lo ngathi nje hayi mina sengishaye yonke eGenesis ngafika kusembulo sengight. Haleluya bathandekayo. Ufunza na imanual. Makunjani ngene emvumisweni. Haleluya bathandekayo. Ube sowungena emthandazweni. Haleluya bathandekayo. Ungaze ukithole unesidunge. Bayasinuka. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Thine-ke mase sihamba etinyathelweni taKristu emilonyeni yethu akusaphumi nanoma elinye igama lelibolile. Oh yeah. Haleluya bathandekayo. Thina sesikhuluma sibusiso. Haleluya bathandekayo. Thina asisakhokhi isiqalekiso. Haleluya bathandekayo. Thina emilonyeni yethu asisakhokhi inhlamba. Haleluya bathandekayo. Thina ukukhuluma kwethu sekuyehluka kunekukhuluma kwalelivi. Haleluya bathandekayo. Thina asaqhamuki nje umuntu athi etha sithi nathi sure. Haleluya bathandekayo. Akathi nje athi etha hawuninjani bhuti. Haleluya bathandekayo. Eh thina masathi nje wona kithi. No hayi hayi ku right. Haleluya bathandekayo. Asayikhulumi thina lenkulumo le. Thina nje nathi wona kunjani ukuthi ini. Haleluya bathandekayo. Eh uthi masewubutile ukuthi ini athi hayi ngiyakuvusela ukuthi wobe ngingefa. Ninjani mina ke? Haleluya bathandekayo. Le indlela thina lesikhuluma ngayo. Haleluya bathandekayo. Akusaphumi lulwimi lolu lolumbacambili. Haleluya bathandekayo. Akusaphumi inkulumo letawenda lokendlulelako lapha. Atibute ukuthi umzalwane yini noma angasuye umzalwane. Kangangoba lo mnyango azathi ithole abuta athini. Nithini nithi umakelo yakho uyakholwa. Bathi eh hayi lo yamnika ne mic eshalo. Hayi ngishajala lomkhulu emabhuku lapha kuye ima. Haleluya bathandekayo. Babe sebathi hayibo sife lendlela lebakhuluma ngayo thina. Ingakusimangala lokuthi nithi uyakholwa. Haleluya bathandekayo. Asisakhulumi sinoma kanjani. Haleluya bathandekayo. Bataqhamuka ngalesinye isikhathi bakuqhamukele baphakame njengoba shidoma ke masilela uthi baqhamuka banamoyeni. Haleluya bathandekayo. Nawe mawutawuphakama tinabe selithathane tu. Haleluya bathandekayo. Thina sesiyatehlisa ngaso sonke isikhathi. Thina sesiyatithoba. Haleluya bathandekayo. Noma ngabe uyabona ngalesinye isikhathi uthi uyathi kodwa kude lengibonile. Yeah. Hallelujah. La mlonyeni wakho kube sekugcwala nje ukuthi eish I'm sorry. Yeah. Ngathi bengingaboni lokuthi sekuyakuphatha kabi. I'm very sorry. Amen. Haleluya bathandekayo. Nalokhu uxolisa ukhombise lokuthi uxolisa ngenhliziyo levumayo. Asonto ukuthi ah ncesike. Sure. Mawusho njalo uxolisi bazalwane. Ah hayi asindlulise ke. Eh ungaxolisi. Haleluya bathandekayo. Shano nje eyinkosi yami hayi umphosisakele. Hallelujah. Ayibe incane. Haleluya bathandekayo. Thina kwethu sekuthoba njalo. Haleluya bathandekayo. Thina kwethu sekudenda tilima. Ngoba phela baye bathi mawuthoba ngaso ngaso sonke isikhathi baye bathi hayi nawe aswekele lokulima. Haleluya bathandekayo. Basaswekele lokulima kuphathisa kwesilima. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Kanti ke naloku bandlambe nalokubeka kakhulu emlonyeni akukusidi instead ukumuka sithunzi ukumuka ehlonipheka. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Asisabi luvathi thina. Haleluya bathandekayo. Sesikhuluma emagama lamahle, emagama lakhako, emagama lanendluthudo. Haleluya bathandekayo. Ngisho nalabantwana lesibakhulisako. Awuthi nje hey wena silima, ah wena usijovu vele ngakubona ngesikhathi esikoleni vele utawehluleka. Yabazalwana sikhulumi lokho. Umjivazi umfana aze abe nalokuthi uyathi na teacher esikolweni. Uye athi nisijovu. Na unemntana wami, sothi naye nisijovu. Shothi vele mina sengiyi right off empilweni. Haleluya bathandekayo. Ebantwaneni sikhuluma sibusiso. Noma ngabe uqhamuke i-report ibovu isehlebo. Uvele usho hayi awubathophile wena sisi. Usetabakhopha futhi batakubona kahle wena. Ndawuphasa next time uyeva. Awuthi nje awuhlakaniphe mahala. Ngani akhona ukuvula i-TV ngani icingo uyalidlala bazalwane icingo lokufundza kufanana. Phela bazalwane baye baye bente le mistake yokuthi athi hayi hlakaniphile lo leli cingo leli nje angavulela konke la kulo. Akufani netincwadzi. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Singaba demotivate bantwana. ngemavi lesiwakhulumako lesiwakhokha emilonyeni yethu. Haleluya bathandekayo. Thina ke asitigadi etindzabeni letingasifaki. Sure. Letitasishiya sijabulekile. Letitasishiya siselubishini. Letitasishiya sisenkingeni. Letitasishiya kumele siyofakaza. Haleluya bathandekayo. Asisatigadi thina kuletindzaba leto. Haleluya bantwini. Abathi mama ticala letindzaba leto uthi hey hayi bazalwane sesibonene Nkosi yami nibosalani kahle ngisathi shelele. Haleluya bantwini. Ubashiye netindzaba tabo. Batakubuta ukuthi hawu wena ufuna itiva, awufuni wena letisematheni tikugeje, buya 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 bohlala phansi uthi hayi na. Letisematheni atisito tami. Haleluya bathandekayo. Ubashiye kanjalo. Haleluya bantwini. Sinikiwe ke thina emagunya ekulwa nesitha. Haleluya bathandekayo. Singavumi ukuthi isitha sisiphambukise endleleni yokukholwa. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Kuliqiniso liyaqhamuka ilimo, uqhamuke tingcinamba. Haleluya bathandekayo. Kube bathi uyabuka uve ngathi hey Nkosi yami yabona ke namhla futhi ngale ndlela nje lemidown ngayo. Hey seyifikile le ndzaba seyiphathe kabi mani angisayi nasenkonzweni. Haleluya bathandekayo. Yebazalwane waze wahlala phasi uyakufofobela kwemadimoni. Haleluya bathandekayo. Mawuhleli phasi ekhaya akudi nalomfomo. Haleluya bantwini. Uhlala utabule usokucabanga ukuthi hey ngabe sesikhathini hayi nyalo nje kuyobe sekuyashunyayela. Hayi nyalo ngenteka sebaphumile. Haleluya bathandekayo. Kwesitha kuqala isikhathi sethi size siyobuya enkonzweni. Ukhathi ufikelwa mthombo. Haleluya bathandekayo. Kanye kube usikhahlele sitha wabamba indlela wethu enkonzweni. Ebazalwane siye sifike lapha nisibone ngalesinye isikhathi sifake emantonto, sifake nabotha eceleni. Nisina nisibuka nithi hey konke kuhamba kahle. Yabona imbili yabafuma nabomake la. Bayasebenza nekusebenza. Haleluya bathandekayo. Ayikho le. Haleluya bantwini. Sekuthi siqhamuke sesente nje. Sesicaca lokuthi hey yabona ke namhla tithelile ke makenyo. Haleluya bathandekayo. Angeke sibonakale. Haleluya bantwini. Tawufika endlini yaNkulunkulu sithumise haleluya. Sithandaze sente konke. Sijabule futhi ebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Ungazi ubona nangumfana. Uve soyakubuta athi hayi ngubonile mani make namhla unani kwente njani. Haleluya bathandekayo. Thina sibe ikhafela timo. Asivumele timo ukuthi tibuse impilo yethu. Haleluya bathandekayo. Futhi ke ngesikhathi uva mbamba lokuthi uyabona ngenyalo ngidown mbamba. Thatha iBhayibheli ushone enkonzweni. Haleluya bathandekayo. Ngaqala uhlale ngoba nakanjani enkonzweni lebe tawufike uplift le spirit sakho utawufika ukuthole utawufika ukufe uphume enkonzweni sekumnandi ugcine sowuva ngathi ngabe asisaphumi sesakhe emajokojo la. Haleluya bathandekayo. Iye isho inceku isibile nyamangala abantu baphela ufuna kuyana emakhaya lokugcwele khona emadimoni. Kanti la sisebukhoneni benkosi akunadimoni. Siyajabula nje sele konke ebukhoneni benkosi. Fika ekhaya uthi ungena nje athi amadimoni washa tu ubuyaphi. Haleluya bantwini. Abathilita lonke ivesi. Haleluya bantwini. Uzuyabekisa ngalelinye ilanga uthi uthole ukuthi besikufasting. Uthi uyangena nje ugwabula bhuti uthole badle wonke umshini. Haleluya bathandekayo. Livesi lapho ke selihlale lingadinile. Haleluya bantwini. Haleluya bathandekayo. Nalokuthi nje namuhla kusihlwa ebazalwane asihambeni etinyathelweni taKristu. Haleluya bathandekayo. Akunenzaba ukuthi kuvela ini endleleni. Haleluya bathandekayo. Livi lakhe liyasigcinisa. Livi lakhe linemandla ethu. Haleluya bathandekayo. Lendlule libe kuphila kwethu. Haleluya bathandekayo. Ngalo siyanqoba konke. Haleluya bathandekayo. Nalokuthi nje letinyawo tethu noma ke letinyathelo tethu aticondziswe kuKristu. Kristu. Haleluya bathandekayo. Simcele bazalwane sithi kuye ngekwehluleka kwethu. Haleluya bantwini. Tikhona tintfo loye uthole ukuthi uyathi tiyasehlula mbamba. Haleluya bathandekayo. Thatha lokwehluleka kwakho lokho ukulethe kuye ukudeke uthi Nkosi mina uyathi A B C D uyangehlula. Haleluya bathandekayo. Ngiyacela Nkosi kucondziswa nguwe. Ngiyacela kuqiniswa nguwe. Ngiyacela ukunikwa nguwe sibindi sekuncoba ngincobe nako lokungehlulako. Haleluya bathandekayo. Uyasethwala. Haleluya bagcwele. Haleluya bathandekayo. Inyathelo tethu aticondziswe nguye. Haleluya bagcwele.